Welcome to ZODWA Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ngizingane nithi ngidla ingane ngizidla njengephiphi ngidla ingane Usikhatheni abaningi uzodwa wabantu ezigoleni zokuxhumana emva kokuthi ke enze isenzo esingabaphathanga kahle neze abantu uzodwa wabantu ke ubone isithombo sebhungu eliselisha elidlala emidlalweni kamabona kude iGomora uNtobeko sishe efake ke isithombe sakhe wasefaka icaption ethile kanti ke uzodwa uvele wangapholisa maseko wavele waxhuma wahlala ke wase ebeka icomment esho ukuthi eshisikoko sengihluleka nokuzibamba please inbox me abantu ke bebe sebedino bethukuthela kana nwabo sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la nibola khona le video kanti ke manje ngokuqala isijonele elikhasi wamukelekile igama lami usibonga konke wakandwande mawuthanda ke ungangibiza intatheli ka YouTube umanzi uyenekwa uzodwa abantu enkundleni zokuxhumana emva kwesenzo sakhe ke esithe sangabajabulisa abantu labone khona ke isithombe sebhungu elidlala lapha emidlalweni kamabona kude iGomora uNtobeko sisho uzodwa ke uthe emayichaza washo ukuthi ke yena uyazifela ngaleli bhungu elisencane kanti ke uzama ngokusemandleni ukuthi ke aliyenge njengoba uyalifuna abantu ke bamgceke kakhulu uzodwa ngaleso usenzo sakhe basho ukuthi ke kanti ke uzodlala ngeingane ezincane kuze kube nini uzodwa ke ube seyiphendulela wangapholisa maseko lapha enkundleni yokuxhumana ku-Instagram efake ke ivideo edla ipizza wathi ngidla izingane njengepizza who is next esho ukuthi ke yena ke usazoba ngena impela isikhathi eside futhi ke abantu mabayeke phela ukumjwayela kabi njengoba ke wenza into ayithandayo uthi iGomora uyibukela ansuku zonke ngenxa yalo leli bhungu elisencane kanti ke mina ake ngizwe kuvula ukuthi wena ucabanga ukuthi ke emathandeni kwamele yini siye ngokweminyaka noma ke lento eyenze uzodwa iright kakhulu momthanda umuntu wena uthi ke akashona khona noma wenze indlela yokuthi ke umtshengise ungalokhu usibambezela so asivese iqede khona kwi-comment section ngizwe ukuthi ke ku right noma akukho right ukuthi ke umuntu wesifazane mawuthanda umuntu wesilisa ungalokhu ke udrayisa uvele nje wenze ngokusemandleni ukuthi ke asheshe naye abone kanti ke sengiyayivala khona la siphinde ke sibambane evidweni elandelayo.